Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-10 Disemba. USanele-ke guys uculile ey'nkambini zikaFaro emva kokuthi phela aphoqwe ubaba omncane wakhe ukuthi aphuze ebekade vele umuntu ongaphuzi nje nhlobo utshwala. Uthe esephuzile-ke waqala wagonyuluka wamtshela ukuthi zizwa kanjani ngokulahlekelwa umbali empilweni yakhe. UNjinji-ke umane wambona njengeshimane, washo ukuthi umfana onjani obhizi ukukhalelana nomuntu wesifazane bebaningi kangaka. Washo ukuthi kahle kahle wena ufunze komalume wakho komakhumalo, hhayi la komagwaza. Thina komagwaza asiloke sibhizi sikhalelana nabantu besimame. Wambuza-ke uSanele ukuthi hawu wena njengoba nje unonkosikazi oyedwa manje ukhulumani? Wathi hhayi mina ngamkhetha bebaningi ngikutshele. Ngambona nje ukuthi hhayi cha impela ubuswahla, ngase ngamletha emagcekeni akomagwaza. Kodwa nje nawe musuloku ukhala, fonela uMbali mawumdinga umtshele yonke into le omtshela yona njengamanje. Hhayi-ke guys, entenge njalo-ke uSanele umane wafona, ufonela uMbali. Lapho uMbali guys uvalwe ngesalotape emlonyeni, akakwazi nanokuthi-ke aphendule ifoni, akakwazi nanokuthi-ke amemeze futhi. Hhayi uthe mebona ukuthi ucingo likaMbali lumphose ey'hlahleni, wamtshela futhi uNjinji wathi okay, akalibambe ucingo, hamba-ke phela uye khona laphaya koMgabadeli, ufike uyokhuluma kuyena umtshele konke okuzwa ngaphakathi, uxolise umncenge. Umuntu wesifazane uyancengwa, uzogcina ekuqomile futhi. Ayi nangampela-ke guys, akabanga sapholisa amaseko uSanele, umane nje wadiyazela enjalo waqonda ngqo kodladla. Uthe mefika-ke khona, hhayi ibhasi ibibhaliwe ukuthi lo muntu uphuzile. Ngisho naye uDladla uke wambukisisa kahle ukuthi ngampela uSanele lo, noma udidwa ukuthi abasahlali phela ndawonye isikhathi eside njengoba engasesiyena umkhwenyana wakhona. Hhayi-ke wamane wathi ngizobona uMbali, hhayi bo. Wamane washo kahle uDladla ukuthi eyi uMbali usesitolo, akekho uMbali la ekhaya. Wathi oh, kusho ukuthi kuzomele ngihambe-ke ngiye esitolo. Hhayi waqede lapho wathi uthi uyanyathela kabili kathathu wamane wayiwela uSanele, wahlala kusofa, wabona amakhekhe-ke akade ebhakwe uyena phela umama wekhaya. Wacela-ke ukuthi aphiwe ikhekhe, nalelo khekhe waliluma rafu nje. Waqeda wasukuma walihlafuna, wathi hhayi ngiyahamba-ke sengiyobona uMbali esitolo. Uthe mefika-ke lapha esitolo guys, bekade kuvaliwe esitolo, bekade nje kungathi nje isitolo hhayi impela kukhala ibhungesi akukho muntu phakathi. Ngisho nabakade befuna ukuzothenga bagcine bejika bebona ukuthi phela umnyango uvaliwe. Uphinda-ke ujabulile-ke ekubona lokho kwenzeka, eme buqamama ebona kahle ukuthi akukhona noyedwa umuntu ozofika asindise phela impilo kaMbali. Ayi uhambile-ke guys, uphinda wayotshela uZama ukuthi yeyi angeke uze ukhole wena into esengiyenzile. Wathi yini wenzeni? Wathi yabona nje uMbali, hayi indaba yakhe ayisekho. Wathi hhayi ngempela, hhayi ngitshele, iza nazo wena, iza nazo. Ngiyacabanga ukuthi kuzomele uqale ungiqabule kuqala. Wathi ngeke ngikwazi ukukuqabula ungakangitsheli ukuthi wenzeni kuyena. Wathi yazi phela loyo sengimane ngambopha ngebhomu. Wathi ibhomu? Wathi yebo. Wathi uzoqhuma sisakazeke impela, hawu iy'ndonga nje zalaphaya esitolo esibhedayo lesi sakhona zizobe nje zinamekwe igazi lakhe uMbali, futhi-ke kuzosha laphaya uzobona wena kuzobe ku-Happy New Year. Wathi ayi kodwa phinde unesiqiniseko sokuthi akekho umuntu ozomthola? Wathi kephi khona, ukhumbule phela ukuthi thina la sisendaweni ezulwini, asikho emhlanga, akukhona noyedwa umuntu okwazi ngisho ukucima ibhomu, okusho khona ukuthi maduzane nje hawu uMbali uzobe eyimizi. Ayibo uZama akajabulanga kanje, umane wathi hehe, uyazi wena phinda bengazi ukuthi uyahlanya, kodwa bengazi ukuthi uhlanya kangaka. Hayi wathi ngakutshela nje mina ukuthi ngingenza noma yini for wena, ngisho ungabeka ibhubesi la ngingalikhumula umhlathi ngesibhakela for wena. Hayi wathi bo guys, ubungabona bekujatshulwe kanjani, bekugonwanwa kubekwana phezu kwamatafula. Yeyi ubungaze uphike ukuthi iy'ngane ey'ncane zesikole guys bejabulela nje ukuthi uMbali uzoqhuma, eqhume abe yingcucu ngale bhomu le ecoshwe uyena phela uphinda. Guys kuthe kusanjalo-ke uSanele wadiyazela wafika lapha esitolo, wamemeza wathi Mbali,
Mbali mina, kwathi Nya esitolo, wathi Mbali sithandwa sami, ngiyaxolisa. Lapho Mbali uyamuzwa uthi akuzwakali guys. Lesa sicabha lesaya ilesi esiyinsimbi guys, esiqinile futhi esisindayo, esenzelwe phela kona ukuthi ngisho ney'gebengu mey'zama ukugqekeza ihluleke. Okusho kona ukuthi nomsindo-ke kunzima ukuthi uzwakale ngale. Ayi! Kufika obhuti ababili-ke bamtshela uSanele ukuthi hhayi hamba ndoda, kuvaliwe la kaMgabadeli. Eyi, kodwa guys-ke niyazi uma uthanda umuntu ongokweqiniso ukuthi ngisho ubona nomnyango uvaliwe, ukube nethemba lokuthi mhlawumpe yabo uzomuzwa lo muntu ekhuluma ngoba kuthiwe phela usesitolo. Umane nje ubhuti wathi ukuhlala kancane, kodwa-ke wathi hhayi kungcono ayincenge kaphinde emuva. Uthe nje sathi uthatha isitepu sesibili sesithathu kwakhona into ewayo phakathi esitolo ethi qelekeqe, ayi, wajika. Wathi Mbali, Mbali, kwathi Nya, wabona ukuthi ngoba umnyango awuvuleki vele kukhiwe, akamane ahudule ideski la ngaphandle, alunguze ewindini ukuthi kwenzakalani. Eyi! Themethi nje lungu, wabona kahle isithandwa sakhe siboshelwe esitulweni guys. Hhayi badamuka utshwala, same time. Yabona lento ukuthi utshwala buyakudaka, cha, yabo buyakudaka impela kusho ukuthi, kodwa mase kufika isimo esiphuthumayo, hhayi guys, bumane nje buhlenxe, bubuyele eceleni, ebese umuntu ephile saka. Ngoba uSanele umane waphila saka, guys, instantly. Umane wathi, Mbali, Mbali, wathi ngiyeza sithando sami, ngiyeza manje, hayibo. Guys, angazi nanokuthi ugqekeze ngani ubhuti, ngimbone sephakathi esitolo. Methi uthi uyambheka usithandwa sakhe, unanyuke ngebhomu umzimba wonke. Wamqaqa-ke le thephu esemlonyweni, wathi Mbali ubani okwenze nje? Wathi Sanele, Sanele, angimbonanga, bekade embuza ubuso, ngomile, ngomile. Ayi! Wathi kulungile ngizokulethela amanzi. Wagijima namanzi, wathi uthi uyamphuzisa amanzi usequlekile uMbali. Wathi uthi Mbali, Mbali, uMbali usequlekile guys. Angazi noma besiseshawe kakhulu uvalo lokuthi uzoqhuma afe. Wamane waquleka straight ugele, wathi ngcono kwenzeke equlekile konke lokho. Ngapha-ke uphinda benozama bebe-celebrate guys. Usho kahle uphinde ukuthi uzomthatha mase kuthiwa uhwalala, amise lapha esitolo ukuze ayibonele yena ngamehlo akhe iqhuma-ke ibhomu-ke. Hhayi kuphela Nya ngaye-ke uMbali. Ushilo kuphinde ukuthi yabona nje ukuthi mase iqhuma le bhomu mhlampe ikhanda-ke lakhe uMbali lizoqatha-ke eduze kwey'nyawo zabo, ebese-ke eyalicosha atshele uZama ukuthi akalikhahlele nalibhola lokukhahlela. Imagine! Hey guys, ushilo-ke uZama ukuthi uzombonga kakhulu, uzombonga kahle impela uma-ke ibhomu isiqhumile. Kodwa-ke njengoba ibhomu ingakaqhumi-ke, hhayi ayikho into azombonga ngayo. Ufuna uqale ukubona ibhomu iqhuma before ambonge ukuphinda. Yeyi! Ngapha-ke uSanele guys-ke wafonela kuMgabadeli wamtshela ukuthi akaphuthume eze la kodladla esitolo ngoba indodakazi yakhe-ke icushwe ngebhomu. Ugijimile-ke nomama wekhaya-ke efuna ukuzibonela mathupha le bhomu le. Esimane-ke yamane yagijima nje yayohlala esitolo sakodladla. Sisanda ukuvulwa nanokuvulwa ngoba phela bebekade bezivalile bebalekela i-protection fee. Guys, asithembe-ke ukuthi-ke lo 37 minute osele laphaya kuleya bhomu uyothi mawuphela uMbali-ke ebesekhululiwe ngoba mengenjalo kuyacaca ukuthi uMbali ngeke aqhume yedwa, uzoqhuma noSanele ngoba uSanele akayimiselanga ukuthi ayekele uMbali aqhume yedwa. Yena-ke kahle kahle unothando lweqiniso ngempela, kubonakalile namhlanje ngoba udele konke guys, udele konke. Wathi nje uzohlala lapha esitolo, angeke nje azabaleke ngoba bekube omunye umuntu bezomane ethi nje eyi kade ungidelela wena, kade ulokhu uy'qhenya ngami, awukuqhume-ke ngikubone. Kodwa-ke ukubeke konke lokho eceleni, wakhohlwa nanokuthi-ke usephinde walala nanephoyisa lapho uMchunu. Wamane wathi nje uzofa la efa khona uMbali. Guys, aphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka 10 December. uSanele-ke guys uculile